Hi. Hello. Hi. What's up? Hello. Hi. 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 Muzikayise Mashele Mbungela here. I am a content creator based in Kabokweni in Mpumalanga. I have a documentary series called Digging Deeper, and it exists for three reasons. To create awareness of the challenges we face creating in these times, to raise funds for all involved, and to create work for us as creatives. You want to do music? Actually, angizange nga-decide kahle kahle. I think music wa-choose mina because ngihlala kunema-melody lehle bengilona kakhulu. Ngisakhula bengingathi bona lo culako and stuff. Lento vele kahle kahle. Ila kimi. Understand? And bese kubuze emuva. Phambili. So leyo nto ye-mind. Ngiyabamba. Siye phambili. Ngabona ukuthi ngena lokunye lo imali. Yebo, uhamba ngena imali. Mina ngizohamba noma ingakhuphukela njani le ndlela ngizoyihamba akekho ofuna ukuhamba nami mina ngizohamba noma ingakhuphukela njani le ndlela ngizoyihamba ukhona uNkulunkulu wami indlela imeva iyahlaba iyahlaba gibela umbombela awuthathela awubekele indlela inameva iyahlaba iyahlaba gibela umbombela awuthathela awubekele. Young people out there, they must stop blaming the government. That ukuthi umsebenzi. Umsebenzi you create. You work hard. You are good to people. Uyahlonipha. Ngizohamba le ndlela ngizoyihamba mina ngizohamba le ndlela ngizoyihamba ukhona uNkulunkulu wami. Abantu labasha tingcondo tabo sibatiguculile baningi kakhulu abantu labasha lebayibonako impumelelo ngaphandle kwesimo lesimatima lebakhulele ngaphansi kwaso. Namhla-ke sinalomunye umuntu lomusha lapha kaBhokweni engodini ngomuzi wakaMbungela. Sawubona Muzi Mbungela, niphilile na? Siyaphila futhi maye njani? Oh, siphilile man. Siyayibeka lapha kwa half past Muzi, 9:30 o'clock nyaloke ngo 13 minutes past 9 o'clock. Sitshele kabanti ukuthi-ke wena ukuphi njengoba ungumuntu lomusha ukuphi umuphi umkhakha. Siyabona la usitshela ngana kule kwathiwa ukuthi ngema audio visual art, uyi audio visual artist and content creator. Sitshele kabanti ngaloko ku space lesinjani lesi kwentekani kuso? So see the space missing lana sibukene netinto letifana ne-photography, graphic design, i-animation iyangena phinde ne-voice. So ngathi i-multimedia kuyi-summarize. Kwente kanjani konke lokhu nendani? Khululeka Muzi uchaze konke lolu kwendako ukuthi kutawuvakala emoyeni. Okay. Ngilokhu labakubita nge-all rounder in terms of artist. Ngi-performing artist, shothi ngiyangena stage nakhona ngicule nakudzingeka. Se lo audio visual bese ungena ngalana ke ekuhlanganiseni le voice nabo voice over wakha i-animation and then le visual iba ngale photography, i-video nale graphic design. So ithombe kwakha ama-logo, kwakha ama-website naloku shoot ama-video ke for ma-documentary nama-short film video lakhona. Konke lokho ukwenda ulapha kaBhokweni. Konke kwenteka la kaBhokweni. Yinze le ndlela Muzi loyihambile kuze ufike la ukhona khona. Ngike ngadibana nawe eJohannesburg ngisasekhona le. Wangitshela kwakuthi ubusy ngema projects lathide. Sitshele kabanti ngale ndlela loyihambile. Ngasungula ikhampani 2012 nangiyeka lamsebenzi ne. Libitwa nge themouses.co.za. So ngibe sesengithatha le ndlela yokuba i-freelancer, ngoba i-freelancer means uqala usemgwaqeni. Lefanana nemisebenzi etindzaweni ehlukahlukene. So nasihlangana nje eJozi, bengiye laphayana, bengisebentela i-presentation strategies company eFoways. Bengapha ama-presentation, so ukuthi umsebenzi wami nje on a weekly basis ukubuya ngiyongena le kubo, ngithathe i-brief, sengakha i-presentation, ngiyideliver as i-PowerPoint. Also bengishuthela ikhampani, i-magazine ekuthiwa i-Mamas and Papas kanye ne-Essays of Africa. Bengishutha i-fashion yabantwana lapho, ngike ngabashuthela ne-cover once. Manje ke kude abantu labasha batawulandzela lo mkhakha lokuwo, ngobe siyabona imisebenzi yaswelakala. Uba advisor uthini namhla ebusuku, Muzi Mbongele? Nawunesiphiwo lonaso losibonako umusha, ubeka usebenze kule nto leyo, uyikhalipise, uhlala umuntu lolambile for i-information lensha, ngoba sekwabalula phela kuthola information yalo noma one-internet efonini yakho. Kuningi kakhulu longakufunda. Kwamine angizange ngayile esikoleni. Mina ngafunda i-electrical engineering, ngine-diploma nje ihlezi, kodwa into le beyilula for mina ukuthi ngiyende ngiye yona nayo, ngoba wathi noma sikwalile esikolweni, ngifeyilile i-course leyi-one, ngakhona ukuthi ngizibhadalele ngemali lebengiyenza ecadini le-photography ne-design. Yeah. Manje ke nyalo ke Muzi, bani bangaxhumana nawe njani? Siku 16 June, sibuke timlo abantu labasha. Siyabona kwekuthi ke abantu labasha bakhala ngokuthi imisebenzi ayikho lapha, lapha kwenteka lokho nalokho, labanye sebanikele kuma drugs, labanye batinikele endzabeni yetshwala, kubi kakhulu. Kungente kanjani, uthini kubo bantu labasha? Ngiyatsho ukuthi ubelulekile, ubanikile advice, kodwa ke bangachumana nanjani, kwenteke njani? Ngobe kuyabonakala ukuthi lento leyo indako kumsebenzi lomuhle, futhi uyakhona nokuthi uthfakele imali, uyakhona kuphila ngakho, ngisho. Yebo. Manager ke bantu labasha ekuchumaneni nani? Ekuchumaneni nathi, indlela lelula kusithinta ecingweni noma basithole kuma social media platforms zethu. So ecingweni 082 6658 439. Ngingayithi 082 6658 439. Kuma social media bangafanana nje na themouses.co.za ku Facebook, ku Instagram na ku Twitter, noma lelula bamane bafune Muzikayise Mashele Mbongele, batongithola na Facebook. Ngiyaresponda quickly kuma inbox. Social media. Lokunye lesingakwati ngaloku lesikhuluma ngako namhla, Muzi, ungasitshelani? Kakhulu kakhulu namuhla nje bekuneliculo bengilischedulile ukuthi liphume namuhla online, leli gcugcuzela yona lento leyo ukuthi bantu labasha bangaluzi lithemba, bangabe sebathi uma bazama lo mnyango lo bathola ukuthi uvaliwe, sebajikela kuletinye izinto letiyoba letingeke bagcinise kahle. Kunamunye wama interviewees ami lo benginaye laphana kule ngoma lengiyikhiphile lo, shilo ukuthi umsebenzi unekutholakala emsebenzini. Nalenye into, uma wena ungakabi actively looking for lawo mathuba lavumbukako, ungabe sesowuthi ngoba lawo lowafuna kwawatholi, so ulahlela tandla, ujikisa nala kulokunye lokuvelako lokungakusita ukuthi unyathele khona uyofinyelela kulokwakho lokukumele. So ngibagcizelela nje kakhulu ukuthi uma umuntu omusha ungabuki into yinye, and sometimes lento loyifunako ngenteka ingafiki inyaka, kodwa kufuneka ikuthole usendleleni, njengaso le slogan sa amabhodlela labathandwa kwanatha bonzanga bami labanye, bathi "Keep walking." Ungemi ndzawonye, ngoba immediately uma. Kuningi lokuluzayo. Manje sitshele kabanti ngaleli culo, balithola njani bantu labasha ukuthi batawukhutsateka? Okay, leli culo leli, uma bangaya kule personal account yami yaMuzi kaYise Mashele Mbongela Facebook, bangalithola lapho, or lokunye if bangafuna nale stage name sami ke lesing Mike Givens, MYK GVNS, batolithola ngoba kuwo wonke ama-account ngilo nje labalibonayo ekucaleni nabavula lama page. Se lokunye lengakudlulisa ngalama mini documentary series engisebenza kuwo, njengoba ushilo nje ukuthi uma nalabantu abasha bafuna ukuxhumana nathi, sisabadinga nanyalo labangaba ama-guest presenter lapho, ngoba isikhathi esiningi ngiyaprefera kuba behind the camera and not in front. So uma kunalaba nemakhono okupresenta or okuactor, ngicela nabo baboxhumana nathi, ngoba ekugcineni lama video lawa sifuna kwenta abe tinto letiba i-reference material for intsha once again. So ngamanye amagama, Muzwi, nge-technology ungaphila kuma fingertips wakho. Lento lonayo la kule esandleni sakho ungayisebenzisa, njengokuthi ke namhla sinanako lekathiwa ukuthi ke ngema smartphones anako konke, ungatendela impilo uphile umuntu lomusha nawuneli talent, kuloku lokusho. Phecelezi ngiloko vele, ngoba kukhona kwasama video lengike ngawenta, ngwenta nge-smartphone yodwa kumsebenzi ngaloko. So uma nje utimisele, kakhulu kakhulu thina laba kule space se content creation, kuthiwa sebenzisa lamathulusi lonawo, ungameli lawa lowamele azafike, ngoba uluza lokuningi. And nalabantu labafuna utawubeluleka abantu, angisho? Yebo. So nje kwenta le lesinye sibonelo, kunalo mfowethu lo director imoto la eNgodini lapha kule four way stop. I think Bethel wakanguna watiwa ngaleli langcozi, yebo. Umunye wabo naye le ngike ngaba nelithuba lokuhlala phansi naye, nasishuthela i-mini documentary series yami engibita nge-Uyinkanyezi. So be mathulusi beyangekho lathi, it was mostly mathulusi ami la sanawo samadadlana lo ngasebenzisile, kodwa na ubukela lesithombe ungaphika ukuthi bekusetshenziswa amakhamera lamancane. Okay. So sinike ke tinto zokuxhumana, abantu baxhumana nawe njani, Muzi, ngulinga minute sesiyavala. Okay, ngicela baxhumane nami ku 082 6658 439. Ku social media bafone @TheMousist COZA, that is TheMousist COZA, kuwo onke ama social media platforms. Ngitawube sengiyaphendula ke nangabe bathumele ma inbox noma babhale ku WhatsApp, either which siyayivumela. Nobelo 082 665 8439, 082 665 8439. Yebo. Muzi, sibonga kakhulu ke babe, uyibambe njalo, uba coce bantfu labasha bahlale kuwe ngaphasi kwelikhwapha lakho, ubafundzise lokhu, bashiye letinye tetintfo letingasikahle etimpilweni tabo, babukane netintfo letabakhela likusasa, futhi-ke batfolele nemali, ngoba abantu bafuna imali, batfolele nemali bakhona ukuthi baphilele. Sibonga kakhulu, Mbungela. Kubonga mina futhi. Siyabonga, bye. Don't forget to subscribe, like, and follow. For those of you connecting with us on YouTube, please click that notification bell to be the first one to be notified every time a new post or a new episode is up. Yeah, ngisakhula bengingathi bona lo loculako and stuff, lento vele kahle kahle ila kimi, understand, and bese kubuze emuva phambili, so bewuloye mind. Ngiyabamba. Siye phambili, ngabona ukuthi ngena lokunye waste imali, yabo, uhamba ngena waste imali. Mina ngizohamba noma ingakhuphukela njani le ndlela, ngizoyihamba, akekho ufuna ukuhamba nami. Mina ngizohamba noma ingakhuphukela njani. ndlela ngizoyihamba, ukhona uNkulunkulu wami. Indlela meva iyahlaba, iyahlaba, gibela umbombela, awuthathela awubekele. Indlela inameva iyahlaba, iyahlaba, gibela umbombela, awuthathela awubekele. Young people out there, they must stop blaming the government. That kute msebenzi. Msebenzi uyakucreate. You work hard. You are good to people. Uyahlonipha. Ngizohamba le ndlela ngizoyihamba, mina ngizohamba le ndlela ngizoyihamba, ukhona uNkulunkulu wami. Indlela meva iyahlaba, iyahlaba, gibela umbombela, awuthathela awubekele. Indlela inameva iyahlaba, iyahlaba, gibela umbombela, awuthathela awubekele. And I've learned ukuthi as a person you need to be humble and focus on what you're doing. Kuyaqaleka kube mnandi sometimes, yabona, kube i-spring sekune-dry season. And i-dry season ingafika uzokuthi assist ngathi angiye ngaba ku-spring, ngoba i-dry season actually takes longer than the spring. Awuthathela awubekele, inameva. So one of my biggest drivers is also like basically my family history, number one, but also the history of who we are as Black people. Previously, we didn't have opportunities to dream as much as we are able to do so today. Ngilokuthi number one ngidikhulisile and emndenini isupport kude, yabona, because le nzima leyadlalwa ngilabo ema home based kimi inkulu kakhulu, yabona. I was hospitalized. And he called me while I was in hospital and like, hey chief, awucabanga ukuthi senze into so. And I was like, okay bra, I'm still in hospital. I had TB MDR. That's a killing disease. And I don't know if I'm gonna make it. But with the faith that I had, I bought into it. That's when Yoruba was forming. Rastaba had a vision. He shared it with me. I was always told that you're smart, you're beautiful. When it's said enough times, you start even feeling it yourself. A successful taxi owner must first be a driver. I met Zama at BCR, bekade ku-interview. Then ngikalese staff sakhe. Kulento ukuthi makacula ungathi ungamlalela. You know, so ngathanda lento leyo kuye and nale part the message bekayikhuluma lapha kule track. Seluye uthando lwakho, sesishone phi. You know, nambe same situation ngaleso sikhathi yabo kude kusilomlebe ngithandana naye setiye bhedile wangisemsadona, you know. Everything lesiyendako la emhlabeni siyariska nayo. And I don't know how Blessed came with those lyrics. I don't know what made him to come with those lyrics. But I think naye maybe une-story sakhe. This message shows that God is laughing at your plan. Because whatever we plan, as long as it's not in line with His plan, it will not come into fruition. Ngithandaza mina ngibelieve like bangikhulisa ngimthandaza. Focus on what you want. Ungabuki emuva. That's why imoto inetibuko leti 1 2 3 tibuka emuva. Mara kunelifasitelo lelikhulu phambili. Abantu labasha abekele i-pride number one, akhethe umsebenzi. Umsebenzi utholakala emsebenzini, yabona. Yourself. Kuthi le kuthi umuntu okwenza. Ma unguwe. You know, ma wenda into lo lenguwe kuthi kufika athi angikwenzile ngento yakho. So kwathi kahle kahle ukuthi ufunane life yakho nokuchuza nje kahle. Nokuchuza abantu ohlala nabo, because babaluleke kakhulu. Bantu ngeke bakuthanze bonke awusuke imali. And bangakuthanda bonke kusho ukuthi unenkinga. Khona lokho wrong. Waphinda wathi kimi bantu ngeke bakuzonde bonke. Bangakuzona bonke. Khona lokho wrong. Unenkinga. Kuya ngokuthi wena udimisela ngakanani ekwenteni into lothi ufuna kuyenza. Be nice to people on your way up. On your way up. Because it might happen. You will need them on your way down. We need to approach ourselves first as gods. Utihloniphe as a god. Make sure that the next person sees that about you. Ube nalo kwenda that is godly. Because once you acknowledge that the world is your oyster, You can shape it however you want. You can shape it however you want.